Sibinaso lesikhanji emthombe nemedia. kuMemulo kaSnow White ade ukhona ngayo impela santo. Kubonakalile uSnow White ephethe umkhonto yonika Ntencane ukuthi angene nawo esigcawini lapha kade bekhona bezintombi bese efaka imali la kade emulwa khona. Abantu abaningi basho into ezihlukahlukene. Ingabe uma intombi yonika umuntu wesilisa umkhonto ngabe kusho ukuthi intombi isuke iveza isoka layo emndenini walo, noma kwezinye indawo yakwazi ukuthi athi umkhonto yonika noma ubani ofisa ukumnika mayofaka imali. Kuthini ukuphala kwakho ngalolu daba? Kanti ivideo iqoshwe MCDU TV Plus. Zokia. Zokia. Oh, kanjiswa. Kaphila lokho ngabizana uhambe isikolo. Kaphila. Kaphila.